Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuzo Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo umsavukazi umvuleni intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje-ke ngisase-Pavilion Hotel lapha e-North Beach. Noma ufisa ukuthi uzolala noma uzoyiphuzela iphuzo ezimnandi, u-enjoy eduze kolwandle, nomoya wolwandle ungeza nawe futhi ungaphezulu kokwamukeleka e-Pavilion Hotel. So ngihleli nosisi wami uzingichazela kabanzi ukuthi yini emxina umoya aze afike la ekhaya namhlanje e-studio. Sabona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya amase uyasitshela ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Sanibona nonke ababukeli usuka eNtuzuma. Oh, okay. So binjani impilo yakho usakhula-ke? Yebo right nje. Yonke into ihamba kahle. Uphansi kwesandla sabazali bobabili. Ya, Nemfudumalo yothando labo. yonke into nje. Shuthi nje umntwana ukhuliseke kahle. Ya, ngingasho kanje. All right. So yini-ke ekuzisa la e-studio namhlanje? Namhlanje nginenkinga la bengisebenza e-crash. So Okay. kunomama lo ophethe crash. Kunengane allocate treat nje ngendlela ehlukile kunalezi ezinye. So njengoba ngumsizi wakhe ngiyabona ukuthi okay lengane ngathi ayiphathekile kahle. Nayo uyayibona noma uma eshiya ayisabi kahle nje njengezinye izingane Isinovalo. isiba novalo ukuthi siyazi ukuthi yona noma iphakelwa sometimes yona engayiphakeli kuze kube yimini ukuthi hawu le yodwa nje ihlala Why ithethisa yona? why kwenzakalani. So Ungakanani umntwana? umntwana una 3 Umfana ntombazane? umfana. Oh, okay. So njengoba manje ngiyayibuza ukuthi hawu ngoba lengane isancane kangaka yini ezebe enganeni Enganeni. because zonke lezi ingane lezi ngibona zifana zisancane zazilutho ayikho inkinga ongaba nengane. Nami njengomuntu osifazane ngazizwa ngiphatheka kabi ukuthi umama mayishiya uveze smiling ngalendlela engathi nje konke into right. Naye futhi ngabona ukuthi okay she's a good pretender because uyakhombisa ukuthi akanankinga nomama. Umama wengane principal noma uthisha? Ngingasho ukuthi naye principal because uyena phethe. Umama wengane ne-principal bayazana? I don't know kahle bengingakasithola istory benginga-understand ukuthi okay kwenzakalani because bengibona nje njengoba bonke omama ekhululekile naye. And then mangithola istory sokuthi kanti lengane njengoba ilokhu ihlukumezeka kanje. Umama lo wake wathandana ushuthi i-ex yakhe. Ingane ye-ex yakhe le elethwa la esikoleni. Oh, okay. Ubaba womntwana lo ofundayo la amhlukumezayo uyi-ex ye-principal. Yebo. Manje mangithola istory ngiphatheka kabi ukuthi umama uyahamba emsebenzini ekhululekile naye ukwazi ukuthi okay yonke into right ingane yami Ingane yakho ishiya esikolweni. isandla sifudumele because so singomama sonke kufuna ngabe siyasizana ngengane yonke leyo nto. Manje umama uhleli endakazi and nami kunzima ukuthi ngithi yabo ingane yakho ayikho right lana yonke leyo nto. So ngabona ukuthi Usisithola kanjani istory? istory ngisithola uyena ke ngolunye usuku uyambona ukuthi wayidine ngalendlela ukuthi useze uyayikhulumela manje. Ilento nje iyangicika ukuthi ubaba wakho kanje kanje. Manje mase sengiyi Ubaba wengane. ubaba wengane ngiyibuka lento ngibe like how shothi sonke lesikhathi ienga yakhe uyikhiphela enganeni engabe yena waqondana nomuntu owamenza lobo buhlungu mokuthi khona ubuhlungu adlula kubona. So ngazizwa ngiphatheka kabi because ingane ayazi lutho and mayishiya uma wayimeyibona ikhala yena akayitshela ukuthi mhlambe utshela ukuthi ngoba phela usemsebenzini ingane yakho ikhalela yena yonke leyo nto. Yo Excuse me, kanti ingane iyazi ukuhlukumezeka. ukuhlukumezeka and isancane lengane izokhula trauma zonke lezo zinto lezi ingane izogcina ingasasithandi kwasikole ke sekumele manje iyongena ke like primary yonke leyo nto. So ngiphatheka kabi nje ngithi ay le ndaba angidlulise ngoba manje ay iyangihlukumeza. So wena uqashwe uyi-principal? Ngiqashwe yena principal. So mangasathola ukuthi wena uzile la studio uzochaza izinto enjena awubona usuzokuphelela umsebenzi. Njengade ngisho ukuthi bengisebenza khona. Oh, awusasebenzi So khona ngithe nje manje. mangishiya ngasho ukuthi okay ngizosiqunga lesi sibindi because ingiphatha kabi lento iyangidla nami. So bengathi manje nami vele ngoba ngisebenza khona ngihamselana nalento ayenzayo. Oh, okay. No, ngiya-understand. So inamba kababa uthathe kuphi? I'm sorry nje ukuthi ngibuze kodwa nje uthathe kuphi? Ay ngithema ngithi ngiyadlula nami ngathi hayi ngeke kuyangiphoqa ke manje ukuthi ngilandelele istory. So kunomngane wami nje ohlala kanti vele uhlala ngakhona kubo kaBhuti lo oex yakhe. So ngase ngamcela ngathi manje ngicela uma ukwazi ungisiza nje unginikeze inamba ukuze ngizokwazi ukuthi lento le ngimdluliselene kube uyena ke manje obvesana ekhipha ingane ayibonje because ingane isafunda khona manje ingane isafunda lapha yana and njoba ngishile nami mina akukho mnandi because ngiyazi ukuthi okay every day ingane treatheka kanje kwezinye ingane naye sakhululeka sihlala yodwa nje ingekho happy
ikhululeka ngoba sekufika umzali wayo ithatha upakha uyibonisa iyagijima ingane mayikhululeka. So ngabona ukuthi ayingiphathi kahle lento. Ubaba kumele ayazi le ndaba. Sike sizame ukumfonela simthole simuze uzothini. Inkosi yami. Engathi asimthole baba ngicela siphinde simzame futhi. Mhlawumbe umatasa. Yebo sawubona. Sawubona baba unjani? Ngikhona ninjani? Siyaphila nathi ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Black Life TV. Yebo ngilalela. Sikulalele ukuhlelo sikhipha izimfihlo. Khona usise ngihleli naye la e-studio ocela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umlalele. Okay. Ngimlalela. Ngikhuluma. Okay, sawubona baba. Sawubona sisi. Yebo, ukhuluma nosisi obesebenza ecrash la kade kugadwa khona ingane yakho. Isagadwa khona namanje. Usiyabonga uyamazi? Ngiyamazi ingane yami phela. Yebo. Akwenzekeni? Hayi akukho okutheni kakhulu baba, kodwa nje njengomzali nami ngiye ngathi angikwazise lokhu ngoba manje kuyangidla ngaphakathi. Njade ngisebenza lapha ngithola ukuthi umama lo, uprincipal lo ophethe lapha ecrash uke waba nobudlelane naye. Angazi noma baba bengibona nje indlela ake atreat ngayo Siyabonga manje njengomuntu nami ngiphatheke kabi ngithi engcono engathi ningamkhipha lapha because mina angisekho bekuyimina umuntu obekethi ukumvikela mase setreatwa kabi kube khona izinto azishoyo enganeni ingane igcina singasa enjoy njengezinye ingane ingadlali yona ihlala iphatheke kabi so nje ngithe ayi njengobaba wakhe angikwazise mase kuba kuwena ukuthi uyamkhipha noma uyaqhubeka ahlale bamenzani yini abenza yona yazi baba kunokuthi mayiphakela izingane sometimes yona angayiphakeli athi uyayiqhuqa manje ngiunderstand ukuthi mawukuthi une-anger nomuntu omdala why ezoyikhiphela enganeni kumina ngikuzwa kubhlungu lokho cause nami akekho umuntu engamfisela like adlule kuleso simo ngisho athi ingane kabani so manje ngiphatheka kabi ukuthi uyitreat kanjani ingane encane kanje ayazi lutho and akusiyona ifuna ngabe ingena kuzo zonke lezi inkinga lezi so manje unendlela nje ayithethisayo uhlezi ingane ithethisa ingane ayikhululeki nje esikoleni so ngiyacela nje bandla uma ungakwazi ukuthi mhlambe uyikhiphe uyibhekele shona ingane biyikhala mina ngithi ngiye esikoleni kanti yahlukumezeka exactly ngcono ngoba khona ke enikubonayo because shame ingane ihlezi ingaphathekile kahle and mayifika umawayo mhlambe nayo umawayo mangasuthi uyayibuza mayibuya esikoleni ezoyilanda uyabona ukuthi ingane mesibuye mesisigoduka iba happy kodwa mayifika ekseni ayikho right so leyo nto leyo mina besingiphatha kabi because ezinye izingane lapha yana ziba right nje zikhululekile and yona yodwa so mina ngayitholela enye crash because ingane vele kubalekile ukuthi iqale crash khona izokwazi ukuthi idlulele phambili zifunda izinto eziningi ema crash so lapha yana ayiphathekile yebo baba ubonga kakhulu angazi ngakubonga ngani ngoba ingane nje ngiyibona njalo mengithunya isikhathi esikoleni izethu ikhala uqanduqana ingazi ukuthi yini andeni enzakalayo kodwa sikhambi isaba ukusho isaba ukusho and isancane lengane ngibonga kakhulu yebo baba ngizama ukuthi ngidale ngikhulume naye noma ngidale ngishintshe njani icrash ngizama ukuyifundisa kwenye indawo ngingajabula nami baba uma ungenza kanjalo ngoba ingane ngathi ukuyibona ingane ukuthi ingane njengezinye izingane Ngiyabonga baba isikhathi sakho ngiyabonga nje baba ukungilalela. Ngiyacela kodwa baba ukuthi ungadali ingxabano ungaqhathi usisi lo obesebenza ecrash because ngenzeka ukuthi noma ngabe kuthiwa akasasebenzi khona kodwa kuyenzeka ukuthi mhlambe bangabonana la bengabonana khona no principal lo. Ngiyacela nje ukuthi mhlambe ucabanga ukukhipha ingane uyikhiphe nje ngale kokuthi uqala izinkulumo siyacela. Ngibonga nje usizo alwenzile ukuthi avikele ingane mina nje ngizoyenza mina njengomuntu omdala ukuthi ingane ngiyishintshe ngisekuseni isikole
Siyabonga. naye ngeke bese ngumqhatha kuba uyasiza yena. Yes. Ngiyabonga kakhulu baba. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga mina. Yebo. Oh. So uzwakala ekwamukela ubaba lo. Uzizwa kanjani ke sukhulumile? Nkosi yami. Khulekile. Kuthi dwena kumina ngoba yabo ngathi usayikhiphile already ingane. Khona la ingane nayo isizoba right khona lento yokuthi ingane kuthiwa noma isekhaya ibisakhululeka kushuthi lokho icabanga lento because ingane ziyabeka ingane. Ziyabeka. Bayabuka abantwana, bayabuka abathule kodwa uthola ukuthi ayikho into abazoyisho noma banawo amandla okuzikhulumela kodwa basuke bebuka. Noma besaba. Noma besaba, phela yes. siyabasabisa futhi thina singabantu abadala ukuthi wake nje wathi washe ekhaya and nakusasa futhi uzophindela kuleyo ndawo yabo nje izingane sozana zincane zicabanga ngalendlela le. Ngiyajabula nje kakhulu, ngiyabonga ukuthi nala ekhaya ngwazi ukuthi ngifike ngibe ngizama ukuthi ngiqine nami ngoba bengisaba ngoba ngiyazi vele ngenzeka sihlangana endleleni kodwa ke njengoba ubaba eseshilo ukuthi ayigama lami ngeke azalifake. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashela kuhlelo lethu. Ngiyabonga. Siyacela bakithi ukuthi izinxushunxushu noma ingxabano zenu njengabantu abadala ningayiphusheli ebantwaneni. Abantwana abahlangani. Siyacela ukuthi niphathe kahle abantwana esikolweni, ningahlukumezi abantwana. Because awazi ukuthi njengoba la esikoleni mhlambe iyona ndlela mhlambe iyona ndawo akhululeka kuyona, mhlambe ekhaya kunzima, mhlambe ekhaya ila ehlumezeka khona kakhulu uphuma leso esikoleni. So nawe njengothisha futhi uphinde umthethe omunye umthwalo umntwana uthola sahlangana naso. Siyacela ukuthi niphatheni kahle isizwe sethu sakusasa because sithembele abantu abancane. Ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, ni-like and share ngithanda kakhulu. Bye.